Madoda, thathani le video niyipresse u-repost noma uyisave uhambe uyephosta ku-WhatsApp ukuze abantu besifazane bayibone, because ngiyabazi ukuthi la kwi-main social media bayathanda ukuziba. Sanibonani bantu besifazane. Ngifuna nje ukuni-advise quickly. Yeka ukuthi indoda yakho uyithethe sengathi ingane yakho oyizalayo. Why? Because igcine seyikusaba leyo ndoda, igcine sekuqambela amanga leyo ndoda, because wena uthethe ngathi uma wakhe, wena uthethe ngathi ugogo wakhe, wena uthethe ngathi u-anti wakhe. Indoda iyaboniswa. Indoda uyayiyeka ilide yona uma khona into ongayithandi, noma there is something you want to bring to his attention. Umtshela kahle, uzothe, uzihlise. Yekani ukukhuluma ngathi anifundanga, nikhulume ngathi uyiqaba, ukhulume ngathi awufundiswanga kule ndlela yokukhuluma. Uyazihlisa uzithobe bokukhuluma endodeni. Indoda yakho igcina seyikusaba, uthola ukuthi ebusuku ayikuthinti nokukuthinta. Jika usuzocomplaina wena, indoda yami ayingithinti ngaze yangichithela yini. Iyakusaba nje, uzolela kanjani nomuntu umthethe sengathi ugogo wakhe. Iyakusaba nje le ndoda. Iyakusaba. Ugcina so-toxic, he can't even call you out. Akakutshela ukuthi wena urongo kephi. Why? Because uyakusaba. Wena uthatha uzodilika. Uthetha ngathi uphuza imbiza. Uthetha ngathi uphuza isiZulu. Uyasabisa phela wena. Indoda, repeat after me, indoda uyazihlisa bokukhuluma naye. Yes, hlisa igwe.